Uyabona ukuze ubone ukuthi amadoda uyona into yokudlala. Wawubona ngoba ayikho indoda esebenza ecrash, ayikho indoda efundisa ecrash. Bambe lapho amadoda kuzona into ezokudlala kuwona ama-toys. Yeah, siyawu-understanda umkhaba walosisi ozele ngoba uney'ngane. Owakho owani ngoba phela awuzele awunangane. Owani owakho umkhaba owani usutha amadoda abantu. Hlezi kuthiwa asiyeke amadoda abantu. So madoda abantu sicela ukuzwa iside lane. Niyafuna siniyeke na? Ukuthi indoda yakho ngishaya kamnandi. Ngishaya kamnandi. Kamnandi. Ngiyathi ngama ngizosofuthi. Yeah, kumnandi man. Yohlukana nendoda yomuntu sontombi. Ngithetha nawe sisiboyintombi, hlukana nendoda yomuntu. Amadoda ke sisi awasekho lapha phandle. Uyabona indoda ngathi umhluzi wempisi ngendlela engekho ngayo. Mfe leyo nto akufuna yona. Maki. Kumufetshani. Kimfe attention, kimfe dinto, imfe. Bazomfa mungamfi. I think madaba kasisa amadoda aslow. Ikhona isinto eslow emadodeni. What's love? Uwonde uphele nya sithi uyagula kanti wena wazi ipassword yendoda. How kanjani manje kanjani One thing about amadoda ayaze ache nempundu ngemini yomgwebo. Yuba khohlakele aba umuntu usikungamazi noba uyakuthana nobuhlelele esisivuthe sephusi. Why amadoda wonke afana? Amadoda izinja. Ubulewe ngamadoda. Uyandiva? Wena indoda kuwe yi-basic need. Uyandiva? No, guys. Izinto futhi kumele niyeke. Ilezi zinto zokuthi nithathe izinto ezazenziwa obaba benu, bexhaphaza oma benu bevuma, bese ngicabanga ukuthi nizosi-advise ngazo la e-social media. Yabona mina ubaba wabuye eGoli, wabuya nentombi emhlophe ethi qwa. Wathi befika wathi masibani, phum, hamba le ndlini ezimbuzi. Waphuma uma wala le ndlini ezimbuzi. Akazoshiya umendo wakhe uma walala endlini ezimbuzi. Kodwa wahlala uhlalela umendo wakhe. Ingakho uma eze wafa wafela emzini wakhe. Usho wena usisanganela ngenxa ubaba wakho exhaphaza uma wakho isisangana ehambela le ndlini ezimbuzi. Wena kubo bonke abantu wena decline call yami. Usho nje please swipe left. Decline call yami. Really? Yabona umuntu okudisrespecta phambi kwabantu. Sure. Uye ethi yena wenza kahle. But emehlweni walabantu akudisrespecta kubona babona isilimo. Manje wonke amadoda ayafana. Wonke nje amadoda ayafana until uthola indoda ekuthandayo. Then uzobona ukuthi amadoda ayafana. About this is abnormal vehicle. What is an abnormal vehicle? Le moto le phana nendawo lenkulu engaka le siphana nendawo lesuke escort we imoto ebhalwe abnormal. Ba escort wake manje. Bakhathele ithina amabhova. Ayifuthi afford akafuna akathandi ayenze leyo nto. Wena ngene back. It's either when uthengela mina iLouis Vuitton or backseat girl. Balapho ke manje ba abnormal vehicle ba escort manje banani bane self actualization. What is self actualization? Indoda mayihlukumezeka kuthiwa qine nyamezelo indoda. Kodwa umfazi umehlukumezeka, hey
amadoda angabantu nabo lobuhlungu obuzwayo bayabuzwa nabo. Amadoda izinja mena dogs. Lokhu uthi amadoda izinja kanti wena obehavior njengethanda. Indaba zonke izinja ilandele wena yini wena lo ngayifuna izinja. Kuba phela angaze mina ngiyibone inja idla ice cream. Izinja ilandela ithambo. Awuyibheke wena. Futhi njengoba lokhu uthi amadoda izinja nje. Shuthi ke nawe ingane phela yenja kusho ukuthi nawe umdlwane ngoba nobaba wakho uyindoda.